Uthi obani laba abazayo? Zama ngisho. Uza ngekhonthama ngisho. Ya umtshele na lapho angaphi umuntu i-password. Live bese angaphi umuntu i-password. Akulungile mtshela ukuthi ayenze naye i-live lapho angaphi umuntu mara i-password. Maye wena uyaphi paka imoto uyaphi? Cela ucima imoto futhi. Imoto. Ayicime. Mr. Paul, uMr. Paul. Mara i-event mos seyidlulile mos ya last year. Awuspini ikhonthama Paul uyokugubuda lo muntu. Paul. Yabona umsangano lento le.
message wani ku WhatsApp. Mina ngixaka kona ilento le yabambe yayeka ku Wi-Fi. Njengamanje nje angazi kwenzakalani iphumile nje. Cha ngisho i-laptop mina ifuna kubamba i-Wi-Fi iyayeka iyabamba iyayeka. Bamba kancane ngiyeza manje ngizokutshela. Mfethu asebenza i-mic yakho lapho ku ayibafuka after le game cela ukunike ikhefu eli-right.
ya suhamba manje silindele ubafo ngapha ngazi wenzani. Ilithabo. Paul, wesilinde ubhuti ngapha ngazi wenzani ngazi. Phuma amadoda ayahamba. Oli-ke ndoda senzeni lokho siphethe.
eyami high, eyami high. Ngiyehlisile. irenki-ke madoda. Cha ngithi phela sifuna abo-drive. Sishoda ku-driver phela abazosidrayivela. Angiphume naye kuqala. Boy. Le kade uze ngayo le. Boy. Baphi abantu kanti? Baphi abantu? Kanjani?
bhuti icutshela abafowethu ukuthi basebenzisa ama-mic abo. Kodwa abafana iZulu Brothers mengayenza kanje lesha kudrayiva kanje. Lephola megaraji ogeza imoto bhuti hayi kabi. Abantu abo-driver baletha imali-ke manje, bazoletha imali kuZulu Brothers. Ebhuti singakwazi ukuhamba siyofika lapha erenki la. Buthini bhuti? Angikuzwanga mina bothini. Ngithi singakwazi ukuya erenki na? Irenki iphi kanti? Nodela laphaya lapha la saya khona. Asicela umfo asiboleka umuzi wakhe. Ubani? Oh, awumtsheli lawo. Mina akangiphenduli mangikhuluma naye. Umuzi uzofuna mina ngihost, mina ngifuna umuzi uzofuna ukuthi mina ngihost. Yebhuti Akunankinga. Singangena kuwena futhi siqale khona endlini yakho. Siphume sesiyahamba ke sesiye renki. Ithu imizi enginayo. Okay, woza Angikuzwanga. Le. awuphinde futhi ayikuzwanga. Hayi mina umfo ngibuye ngingamu. Ngithi Okay ke sisiphume bese sijoyina wena ke manje.